Nazaretha ke sihlangane sikhulekene sibonga Baculi bakaMaskanda basasamayo nali ithuba. Kungenzeka ukuba unali ikhona kodwa manje ongena e-studio awukabi ndawo. Umathina samukakhonika esikhulekela sikhulekene I-159 studio ikwethulela nali ithuba elingqayizibele lomndeni studio mahhala. Kulula, uthumela ivideo yakho ucula ingoma yakho kule number. Ngiyathanda themba lamezwe 084 642 5228 084 642 5228 Ungakhohlwa ukufaka igama lakho bizwa ngalo kwezomculo. Sikufisela indlela. Thumela manje.